waseNazaretha. Bayede uNkulunkulu wethu ongcwele, bayede uNkulunkulu wethu omuhle. Sihlambulule nasingena kule nkonzo, sihlambulule uNkulunkulu ongcwele, sivumele uNkulunkulu ongcwele, silibize igama lakho kule ndawo. uNkulunkulu asifisi kwenzeke uNkulunkulu ongcwele ingqondo ezikwaziyo nezikujwayele, kodwa sifisa izulu lenze lokho uNkulunkulu ongcwele, ukuthi nakwenzeka izulu Nkosi lithokoze. uNkulunkulu wethu ongcwele, uNkulunkulu wethu othembekileyo, abakaze bahlangana abantu bathinta igama lakho, wena wangababikho phakathi kwabo. Uthe Nkosi la kwahlangana abantu bebe babili noma bebe bathathu behlangene ngegama lakho, wathi wena Nkosi uyoba phakathi kwabo. uNkulunkulu wethu ongcwele, uthe Nkosi encwadini kaMatthew 18, uNkulunkulu ongcwele, wathi lokho esiyokubopha emhlabeni, wathi kuyobe kuboshiwe ezulwini, wathi lokho esiyakukhulula emhlabeni, wathi kuyobe kukhululiwe ezulwini. Wathi nasihlangana sivumelana noma ngaluphi udaba, lolo ludaba siyolenzela ubaba wethu osezulwini. uNkulunkulu wethu ongcwele, siza kuwe namhlanje Nkosi yami, singene savumelana ukuthi lo nyaka, uNkulunkulu wethu ongcwele, ubufuna ukuxabanisa nawe ngazo zonke indlela, ubufuna ukusihudulela kude nawe, ubufuna sivalele unyaka singenayo uNkulunkulu, ubufuna uvalele unyaka Nkosi yami sixabene nawe, uNkulunkulu wethu ongcwele. Kodwa sibonga umusa osenzele wona. Asazi uNkulunkulu ongcwele kwenzeke kanjani, kodwa uNkulunkulu ongcwele, sibonga umusa uNkulunkulu ongcwele osenzele wona. Siwubonile uNkulunkulu ongcwele, siwubonile uNkulunkulu, siwubonile uNkulunkulu, siwubonile la sidlule khona, sibona umusa wakho uNkulunkulu, siwubonile umusa, siwubonile. Nangabe ngathiwa sicace ngakho, uNkulunkulu omuhle, singaxoxa ngawe namhlanje ebusuku ukuthi siwubone kangakanani lo musa. Siwubonile uNkulunkulu ongcwele, sisibonile isandla sasezulwini, sikubonile uNkulunkulu ongcwele ukungenelela kwezulu empilweni yethu, sibonile uNkulunkulu ongcwele la isinto esithi sizovala khona Nkosi ukuthi ungaphindi umenyezele igama lakho. Hawu baba wethu ongcwele, wangena-ke intuba enganakekanga uNkulunkulu ongcwele, ngoba la kunabakho khona. Awu baba, awuyisweli indlela yokufinyelela la khona okunabakho khona. Sibongile baba wethu ongcwele, sinikela lokhu kuhlangana Nkosi ebusuku egameni elihle lenkosi yethu Jesu Kristu, amen. Ngicela sihlaleni phansi bazalwane. Sibonga iCalvary, sibonga iGolgotha, omsebenzi opheleleyo ukuze sibonga Siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyabonga Yise wenkosi yethu Jesu. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi uphinde wangahluleka nathi kulonyaka. uNkulunkulu ongcwele kuyabuye ukuthi impela Nkosi usigcinele icebo. Ukube bekungekho Nkosi okuphambi kwakho ngathi besingekho isidingo sokugcina kwethu. Kodwa Nkosi kube nesizathu sokuthi Nkosi kungani kumele Nkosi sisifice lesi sikhathi. uNkulunkulu sibongile. uNkulunkulu sibongile. uNkulunkulu sibongile. uNkulunkulu sibongile. uNkulunkulu sibongile. Moya ingcwele sibongile. Moya ingcwele sibongile, sibongile. Moya ingcwele sibongile. Moya ingcwele umoya wethu ucela ukudlulisa kuwe ukuthi sibongile. Moya ingcwele sicela ukudlulisa ntambama ukuthi Nkosi sibongile. Baba sicela ukugcizelela ukuthi sibongile. Mhlawumbe Nkosi akubongekanga ngesikhathi okwenzeka ngaso. Kodwa namhlanje Nkosi siyisoba nje sizothi Nkosi siyabonga. uNkulunkulu ongcwele nasibuka uhambo sibuke okwehla endleleni sibuke siyikho namhlanje kusiphoqa ukuthi sithi siyabonga uNkulunkulu. uNkulunkulu yiqiniso ukuthi inkosi intukuthelo ebiphezulu kwalonyaka Nkosi binkulu phezu uNkulunkulu ongcwele kwezithandwa zakho Nkosi uNkulunkulu ongcwele ezilibandla lakho kodwa walile wena uNkulunkulu ngoba wena Nkosi uNkulunkulu okwaziyo ukunqaba ngathi la izimo zisinikele ekupheleni wena Nkosi wala nathi uthi kuphele ngathi uNkulunkulu Nkosi singaxoxa udaba olude namhlanje ebusuku omunye nomunye unalo udaba la kudluleke khona Nkosi akudlulanga abanamandla kudlula ababanjiweyo amandla Nkosi aphelile sawabona phela savuma nathi ngesikhathi ephela ukuthi Nkosi yami uhambo lwethu luyagcina lana kodwa wena Nkosi usemazulwini awukhathalanga ukudala amasu uNkulunkulu ongcwele nakho la sikhona ngoba kunesu oludalileyo ngaloya nesu oludalileyo ngaloya sizobonga Nkosi yami kulezi inkonzo uNkulunkulu ongcwele Nkosi sizwe emoyeni wethu kungathi Nkosi uthe ke sizobonga uNkulunkulu wethu ongcwele Nkosi yami sizwa Nkosi yami kuvuka ukubonga baba wethu ongcwele kuningi Nkosi esikhalelileyo kulonyaka okunye Nkosi sikucelile Nkosi yami ukuthi engqondweni akenzeki uNkulunkulu ongcwele sibonga konke sibonga okwenzekile sibonga okungenzekanga ngoba nokungenzekanga Nkosi kube nesizathu ukuthi why kungenzekanga uNkulunkulu ongcwele siyabonga namhlanje uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu wethu omuhle ukuthi ayikho into kuwena kuwe edlula ingenaso isizathu sayo yonke uNkulunkulu ongcwele into Nkosi yami khona isizathu ezulwini abasibekayo nabasibhekayo baba wethu namandla wonke uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga uNkulunkulu siyabonga siyabonga uNkulunkulu ongcwele siyabonga uNkulunkulu sibonga igijimi zasezulwini uNkulunkulu ongcwele eyingakhathalanga Nkosi yami ukusihubha nokusijaha nokusibamba uNkulunkulu wethu ongcwele ukube Nkosi akwenzekanga njalo uNkulunkulu ongcwele ngabe sinudaba la izolo uNkulunkulu omuhle okuthiwa Nkosi kwenzeka ukuthi kodwa wena baba walile uNkulunkulu ongcwele ongavumi unyawo lwethu lushelele wena lonke uIsrael ongozeli nongalali baba wethu ongcwele siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga baba wethu ongcwele siyabonga uNkulunkulu woNkulunkulu uthathe munye siyabonga uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga mthwali webandla siyabonga uNkulunkulu woNkulunkulu siyabonga nqaba yethu dwala lethu siyabonga wena siphila ukuphila kwethu siyabonga uNkulunkulu ongcwele wena osifihlileyo uNkulunkulu wethu ongcwele sizwe Nkosi izigi zokuthi impela usifihlile baba wethu othembekileyo siyabonga namhlanje ebusuku siyabonga baba. Siyabonga uNkulunkulu ongcwele. Sihlanganyela nendalo ebusuku ukuthi siyabonga. Baba wethu ongcwele sithi siyabonga. Siyabonga baba, thatha udumo luze kuwe uNkulunkulu oNkulunkulu. Ngoba wena uthembekile phakade naphakade. Amen. Angithathelele ithuba abazalwane. Ngibingelele inceku yenkosi ubaba uMbuli umnewethu uNkulunkulu akwazi ukumlalela naseyinsukwini eyisuke ibiza abantu ukuthi bephumule bezame ukukhokha umoya ukuze unyaka uqaleke kahle kodwa wathatha lezi insuku wayihlupha eyihluphela mina cishe eyihluphela nanawe kungasuki kuyena kusuka kuNkulunkulu. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane, eke nithi amen, eke nithi amen bazalwane. Alibonge igama lenkosi, alibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu. Muhle uNkulunkulu, uthembekile uNkulunkulu, uNkulunkulu ongenawo amanga, noNkulunkulu angayikhuluma into angazi kuyifeza. Nake nje ke wakukhuluma uNkulunkulu ngokusempeleni, ayikho indlela yokusebenza kaNkulunkulu edlula ukukhuluma kwakhe. Nxa uNkulunkulu ezosebenza, usebenza enkulumeni ayikhulumileyo. Nangabe ungembambe ekukhulumeni wakhe, usugejwe ukusebenza kwakhe, ngoba akanayo enye indlela yokusebenza ngaphandle kokuthi ekhulume ukuze kuphume umsebenzi. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama likaJesu. Sihlangane bazalwane encwadini kaGenesis noNkulunkulu eyophumula. Siyezwa bazalwane, sihlangane noNkulunkulu mntakaSotobe, uNkulunkulu eseyophumula. And umbuzo uthi uNkulunkulu sizwe nini kukhalizando kuqongqotha kwakhiwa umhlaba na? Uphumula kanjani uNkulunkulu singakuzwanga ukusebenza kwakhe? Kanti uNkulunkulu uthe khuluma wayisebenza. And sizwa izwi lenkosi ukuthi umhlaba njengoba ungaka wavele wakhuluma, kanti ukukhuluma kwakhe akuyi njengezwi, kuya njengokusebenza. Nayike wakhuluma usuke sesebenzile. Nangabe engakhulumanga sekungaba inkinga ukungakhulumi kwakhe. Sizwa uNkulunkulu bazalwane ethi akube khona, sezwana bazalwane, ukuhlwa. Niyezwa bazalwane, asiyizwi material ehlanganisiwe ukuze kube khona ukuhlwa, kodwa silizwile izwi lakhe libiza ukuhlwa, and sikuzwile ukuhlwa kuqoqana la kwaqoqana khona kwazoba yinto eshiwo yizwi. Sizwile awubakithi, sizwile ukukhanya bazalwane, kungahlanganisiwe ukukhanya esikubonayo nezinto zonke ongahle icabanga, kodwa sihlangane nokukhanya ongahle buze ukuthi kukhanya uqhamuka kuphi, uthi ngenziwe ezwini. Nangabe ungakuthi ukubuza ukuthi njengoba ukhona njena ithini background yakho na, bese ethi mina ngikumphumela okwenziwa ngezwi. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama likaJesu. Bazalwane, lento yalezi yayinhlanzi, nayikhumbula lezi inhlanzi ezangena enethini ngesikhathi abantu sebethi siyaqoqa ngoba ubusuku bubuye bude ngokwaneleyo, and bekuyisikhathi ebesivuma ukuthi sidwebe sibambe inhlanzi, kodwa sibambanga lutho. Kwafika izwi lasendalweni, awubaba doda, kwasuka izwi kuGenesis leza esimeni sabafundi, lasa lithi izwi. Khona khona kulowo ndawanyana enibe nenkinga kuyona, eke niphinde alishongo nanokuthi thathani amanethe eningaze niwasebenzise, lathi thathani wona lawo manethe niwaphonse futhi ningashintshi isipothe ebenimi kusona, niwaphonse kuso leso siphothi. Awu, malibonge igama lenkosi. Ungakhohlwa ukuthi sotobe amanetha okuqala ehla enesisindo sokudla eyaphansi, kodwa amanethe nakufika uJesu awasenaso isisindo semizamo yoPeter, kodwa ehla ngesisindo sasezulwini. Nangabe sizobuzwa imiracle enye yenzekayo, abafundi bebona amanetha for the first time empilweni yabo yokudoba, bewabona ehla kungathi athwele kodwa engathwele lutho. Ehla kanjani amanetha na? Sekugibele izwi phezu kwamanetha ashana phawu. Balibonga igama lasezulwini. Kwagibela amanetha ashona phansi, athi nayifika mbuli phansi amanetha, ayifica singekho inhlanzi. Nayifika amanetha phansi, afica inhlanzi ingekho. Awangasho amanetha ukuthi ngcono sibuyele emuva ngoba inhlanzi asiyificanga. Kungathi amanetha athi lo sehlisile, sizolinda yena. Alibonge igama lenkosi. Ungathatha amanetha lo othi asehle, asikwazi ubuya. Amalibonge igama lenkosi. Ungakuthi bake balalela u-Isaiah prophet athi liyoba njalo izwi eliphuma emlonyeni wami, alikuphuma kimi liphinde libuyele kimi lilambatha lingawufezanga umsebenzi elithunye. Awu, malibonge igama lenkosi. Lalela, lalela, mningi kabi lo 4 days osele. Khona into esangadedela umkhathi, khona into esangaphalaza umkhathi. Lezi insuku zanele for your miracle, lezi insuku zanele umangaliso wakho. Lezi insuku, malibonge igama lenkosi, umangaliso wakho uzanele lezi insuku eyisele. Awudingi umhlaka 1. Lezi insuku awungafika umhlaka 1 nobufakazi, uthi qala ukuletha ubufakazi ukuthi uthe unyaka uyosithela, abasezulwini basithela nami. Malibonke ivangeli. Uthe usithela unyaka, kanti abasezulwini nabafuna ukusithela nami. Malibonge igama lenkosi, malibonge igama lenkosi. Ungakudelela ukusithela kaNkuluNkulu. Ukusithela kaNkuluNkulu akufani nokusithela kwabantu. UNkulunkulu unendlela zakhe. Kungakho indlela zakhe, lithi izwi kaNkuluNkulu, indlela zakhe ayifani nezethu, iphakeme kunezethu. Nayifika phansi amanzi ambuli, akukho nhlanzi, akukho lutho. Ahamba kanti alinde izwi. Lasuka kuGenesis laphuthuma ku-New Testament kubafundi, lathi nalifika la labemeza inhlanzi, kanti bathi labazikho ikhona ilinde izwi layi. Awumaliwonge igama lenkosi. Ikhona nje into yokulinda izwi. Ngicabanga ukuthi izwi elayibiza zila ikhona, laphinde lakhuluma nazo zisemnyango wenethe, lakhuluma nazo seliphakathi enethini. Zathi siyalibona inetha liyingozi, kodwa kunezwi eliphakathi enethini eliyingozi. Asikulona inetha, siyezwini, izwe eliphakathi enethini. Zangena inhlanzi zilibona inetha, zahlala. Awu, malibonge igama lenkosi. Zahlala enethini elinobungozi ngokweinhlanzi, kodwa elinokukulalela ngokwezwi likaNkuluNkulu. Awu, malibonge igama likaJesu. Awu, malibonge igama likaJesu, malibonge igama likaJesu. Ngizokhuluma into encane ebusuku ukuthi bazalwane, noma isimo besinzima kangako, kodwa kusekhona izwe elibiza izinto engekho ifike. Malibonge igama lenkosi. Noma isimo besinjalo, kodwa kusenezwi elikwazi ukubiza izinto la beyicashe khona. Awu, malibonge igama lenkosi. Awu bazalwane, zizophusha ikhona izinto ebeyidalelwe wena. Nkosi yami, uphi yena lo mfana ozobe ecula isasa lapha eviki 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 Makhoba? Hawu, malibonge igama lenkosi. Lokho nasethe okudalelwe mina kuyofika noma kunjani, bazalwane. Awu, malibonge igama lenkosi. Siyezwana bazalwane, ngoba into engeyakho ayintshontsheki. Nayiphambi kaNkulunkulu. Akukhathele isitha sesiyibambe ngezandla. Kunesandla sizofika sithi lena idedele, akuyona eyakho. Sithi siyibambile, sithi sengiyisebenzele kangaka, ngifuna ukumphuca yona. Uthola ukuthi abasezulwini bathi asikhathali, susa lezo zandla phezu kwalo. Awu, malibonga igama lenkosi. Kuthi angithi akube nento esisusa izandla zayo phezu kwento ekusikilisela unyaka wonke. Awu, malibonga igama lenkosi. Awuthola ummangaliso wasezulwini ozothi awu, malibonga igama likaJesu. Hayi bazalwane, hayi bazalwane, kunoNkulunkulu omangalisayo. Hawu, kunoNkulunkulu bazalwane ofohla kuhle kwamanzi amaningi. Hawu, lo Nkulunkulu, hawu bakithi, lo Nkulunkulu akafananga nabanye onkulunkulu. Abanye onkulunkulu bazalwane badinga ukuthi sibakhanyisele, kodwa hawu, malibonga igama lenkosi, kodwa lo wethu yena okhanyisa thina. Hawu, malibonga igama likaJesu. Hawu, abanye onkulunkulu badinga imvula amehlo, kodwa lo wethu uNkulunkulu uye osivula amehlo. Besithi leya ndoda, kunye nje engikwaziyo, khona into engiyaziyo iyodwa. Kusho leya ndoda into ekulula, ithi nje kunye engikwaziyo, lokho enikushoyo anginayo inkinga nakho, ngihlushwa lokho engikwaziyo ukuthi mina kade ngingabona, kodwa manje sengiyabona. Hawu, balibonga igama lenkosi. Hayi, balalela badakethu, lalela badala sekhaya. Ezinye izinto musa ukufuna ukuyinika iminingi yakho, yenza izulu liyichaze lezo zinto, ngoba uzothi uyayichaza uyilimaze. Ezinye izinto ezilimazayo zilimaza ngendlela ezama ukuyichaza ngayo. Akuzona zonke izinto okumele uyichaze. Kumele nangabe sifika kona uthi umusa kaNkulunkulu sibe sathe wenzeni, uthi angikwazi ukuchaza ukuthi wenzeni, kodwa nje awubakithi, njengoba ningibona nje lana, awubakithi, nibona iproduct nomsebenzi womusa. Ungazami ukuchaza into engachazeki, ungazami ukuchaza into yethu. Umntakambuli izama ukuthi sifuna abantu ukuyichaza ukuze beyizwa. Akuzona zonke izinto okumele zizwe abantu, ngoba awukwazi ukuthatha izinto zasezulwini ukuthi abantu abazizwe. Khona izinto engamele zizwe abantu. Hawu, malibonge igama lenkosi. Le hawu, malibonge igama likaJesu. Musufuna ukuthi uyochazela abantu ngalesi simo, uthi hayi, khona isimo besinzima, kungaphela insuku ngichazela. Eh, ayidingi lokuchazwa lobufakazi lobu uNkulunkulu ekunike kona lonyaka. Akubona ukuthi uchaze obakho bokukuthatha bukubeke kwenye level. Ungachazi into ezokuphakamisa. Malibonge igama lenkosi. Hawu, malibonge igama likaJesu. uJosepha, as much as kwakuyindoda estrong, kodwa siyeza ukuthi walibala, waxoxa nezinto engaxoxeleka abantu. Wathi abakwethu, akubona bonke abantu abangaka bakwenu abadinga izinto zakho noNkulunkulu. Phuma kithi, phuma kubantu, ungasixoxeli lezi zinto bekuthiwa singaxoxeli zona, ngoba awazi lahlukana nawe kuzothini la engqondweni yethu. Malibonge igama lenkosi, ngoba kunezinto zakho noNkulunkulu oyohlala uthi into engihlalise noNkulunkulu aniyazi bazalwane, niyoyibona mhla sifika phambi kwenkosi, ngoba ikhona into okumele ibe isizathu sokuhlala kwakho phambi kaNkulunkulu. Sifundeni izwi lenkosi, sifundeni izwi lenkosi ebusuku, sifundeni izwi lenkosi ebusuku. uNkulunkulu, nceku zenkosi, angazi noma bengincintsha imessage yini. Niyezwa bazalwane? Angazi noma benzela abazalwane ebengincintsha imessage yini, inceku zenkosi, kodwa vele uNkulunkulu wanginika into eyodwa emva kwentaba, wanginika into yesandla sikaNkulunkulu. Ngaba ngisathekwa, kuthiwa uzokhuluma into yesandla kuze kuphele unyaka. Engikhumbula kahle, mntakambuli, la yento yesandla engayibona khona ngamehlo ami, ngangisuka eCressfontein, usuzophela lonyaka, ngimenywe abazalwane. Nangikhuluma ngento yesandla sikaNkuluNkulu, kube ngathi kunezwi aliqhamuki khona uNkulunkulu, ngizwe kahle, lithi uyasazi leso sandla na? Malibonge igama lenkosi. Ngiyizwe lento ukuthi akulona izwi likaNkuluNkulu, noma ngabe ngiyafunela ngiyantungela kuyena uMoya ingcwele lena. Izwi liqhamuka entukuthelweni yesitha. Sathi uyasazi leso sandla na? Uyabona ke bazalwane, nangabe izinto seyishaya ngempela la kimi, ngiye ngifise kusengathithi okunye ngewele indlebeni zomndeni wami. Malibonge igama lenkosi. Khona izinto engeke ngithi uNkulunkulu lezi eyishaya mina ayishaye mina ongenani iqede mina. Ngiye ngizwe sebengithinta sebethi qhubeka qinisela. Malibonge igama lenkosi. Bese ngithi inkosi ngiyabonga ukuthi babonile, bethi simi nawe. Malibonge igama lenkosi. Nangisuka ngidlula mntaka Sotobe, ngidlula ngase stadium lesi Moses Mabhida, ngidlula ngakhona sigudla ulwandle. Haleluya. Silandela imoto, kube ngathi imoto ziyaphazamisana lapha ngemuva. Ngiqeda ukukhuluma ngesandla sikaNkuluNkulu engizokhuluma ngaso namhlanje ebusuku. Awumalibonge igama likaJesu. Kube ngathi imoto ziyaphazamisana lapha ya. Nangabe iphazamisana bazalwane, kudinga ukuthi sibreak lana. Malibonge igama lenkosi. Ngesikhathi sibreaka yangene ngemuva, nayizongena yafike yashaya ithupha, kwangene enye ngemva kwaleya yashaya leqeda ukushaya thina, kwangena enye emva kwaleya yazoma ngalena. Nxa siphuma siyobheka, awu bakithi, awu Jesu wasezulwini, nawuphuma siyobheka awukwazi ukuyichaza. And mina into engakwazi ukuyichaza ngivele ngithule, angifuni kulokhu ngizama ukuchaza into engihlulile nami ukuthi ngizoyichaza kanjani. Ngithi nangiphuma sibheka le moto le ifike yashaya ithuba nebhampa kancane, into ongeke uyibone nangabe ungazi. Nasizobheka imoto le engene lana ishaya injini yahlakazeka yaba amaphisiphisi. Malibonge igama lenkosi. Ngisho imoto engenela ithupha. Malibonge igama lenkosi. Nasiyobheke ngemva ishaye yayipokoza lena yangena phakathi, leyana yama ngalena. Ngathi nangabe bazalwane ngizwa kwangathi kunomuntu othi isandla okade ukhuluma ngaso siyabavikela abasaziyo leso sandla. Malibonge igama lenkosi. Niyezwa bazalwane, kusho ngamanye amazwi kwasuka isandla sazoma la, zathi ziyashaya imoto kanti ayisashayi yona imoto engihamba ngayo, seyishaya isandla. Malibonge igama lenkosi. I-impact eyenzeka lapho obekumele yenzeke kumina yangenzeka kumina, yenzeka esandleni. Sayizwa ilandela impact eyenzekileyo, kodwa mina ngangayizwa impact. Yini lenza ukuthi ngayizwa na? Isandla. Ngoba kunesandla bazalwa, awu bakithi, ngenzela khona uzongena kulo nyaka wazi ukuthi le nto yenza ukuthi ubelana isandla, akuwena, akuwena, isandla. Malibonge igama lenkosi. Sandla, sandla. Bazalwane, khona into uNkulunkulu angayenzi ngoba uthandaze kakhulu kunabanye. Khona la umkhuleko okuthi nangabe ubheka la udlule khona, uthi ubheka umkhuleko, uthi umkhuleko wami bungekho kuyo yonke lento, awuzange uvele umkhuleko wami lo. Yintoni pho le ekwazi, awumalibonge igama likaJesu, yintoni pho le ekwazi ukungithatha lana umkhuleko usuphelile na? Hayi bakithi, kwehla isandla sangena la kungazangeni khona lutho. Uthi awumalibonge igama lenkosi. Jesus ulimaya ilimahandaya kimaya kanimaya nahanasaya shalimaya nananimaya sinananaya ulimaya nane ikanaya namandasiyana ulomananaya siyabasa shalamaya katani mahayasaya ukapakukayahalasaya ilahalasiyanakanahayana ilimabona khalamondo alile. Baba wethu ongcwele, sibongile uNkulunkulu, sibongile Baba, sibongile Baba, oh sibongile Baba, oh sibongile Baba, oh oh Baba sibongile, sibonga isandla shayile maya. Awubamba oseduze wakho ngalesi sandla, shalima hanaya ungapapapali manda sayana limamanda ndadali mandabaya nahana saya ilimi mandaya ushamamamamoya nananana imamananasaya imamanasayana ilimamamanasiyana ikapapali masiyana ilimamaya nahanasaya. Siyabonga Baba, siyabonga. Hlaleni phansi. Ungamsasola, ungamsasola ukuthi intoni elahlekile kulo nyaka, ungasonti. Khona isandla esikulandile ngalezo zinto lezo, khona into ezobuya nesawu, kunesawu malibonga igama lenkosi. Khona kunento ozoyibona kulesi sandla, khona iyalananaya ilimamamaya nahanasanananiyana shalimaya ikatata. Samemezela khona ukuzila ukudla ngasemfuleni i-Ahava ukuba sizithobe phambi kukaNkulunkulu sizifunele kuye indlela emhlophe thina nabantwana bethu nemfuyo yethu yonke. Verse 22 Ngokuba nganginamahloni ukucela enkosini impi nabamahashi ukuba basisize ezitheni zasendleleni, ngokuba sasikhulumile enkosini sathi, Isandla sikaNkulunkulu wethu siphezu kwabo bonke abamfunayo ukuba kube kuhle, kepha amandla akhe nentukuthelo yakhe kuphezu kwabo bonke abamshiyayo. Uvesi 23 Sase sizila ke sanxusa uNkulunkulu wethu ngalokho wasizwa. Ngicela ungiphindele u22. Verse 22 Yes. Ngokuba nganginamahloni ukucela Yes. enkosini impi namahashi Yeah. ukuba basisize ezitheni zasendleleni. Mana uzwile ukuthi wayenamahloni ani bazalwane? Wayenamahloni yokuya enkosini ukuyocela usizo lwezempi kanye namahhashi. Qhubeka ke ndodakazi, qhubeka ke. Ngokuba sasikhulumile enkosini sathi, Ya. Isandla sikaNkulunkulu wethu siphezu kwabo bonke abamfunayo ukuba kube kuhle. Mhlambe kancane nje nkosazane ingathi khona abasafuna ukushintsha indaba. Kothi nxa kusayo ngivuke ngisithi Akabonge Jesu. Ngicela nje ukuthi ukuthola indawanyana la nawukhona nakunamanzi ngoba asikwazi ukuhamba singawuzwanga umsebenzi wesandla. Kumele siwuzwe. Ungathatha nje isitulo sakho ubheke isipothanyana ya egameni lenkosi. uJesu Kothi nxa kusayo ngivuke makabongwe. Kothi nxa kusayo ngivuke makabongwe. Kothi nxa kusayo Kothi nxa kusayo Kothi nxa kusayo ngivuke makabongwe. Nasemsebenzini nasemsebenzini ukuthi khona izinto ezenzekayo nazenziwa abantu. Kodwa bese kuba khona izinto ezenzeka kangcono nazenziwa uNkulunkulu ezenza ngabantu. Malibonge igama lenkosi. Siyaqeda khona manje. Kwasho ukuthi uhlangane nesambulo lenceku kaNkulunkulu ukuthi khona izinto ezenzekayo nazenzeka abantu. Kodwa khona izinto ezenzeka ngokupheleleyo nazenziwa uNkulunkulu ezenza ngabantu abavuma ukusetshenziswa uNkulunkulu ekwenzeni kwakhe. Malibonge igama lenkosi. Nangabe ezohola lesi sizwe akasho ukuthi angizukubahola ngoba sekuze kwathiwa ngibahola, kodwa ngizofuna indlela engizobahola ngayo. And ngesikhathi efuna uEzra indlela mntakambula azobahola ngayo, yayikhona indlela eyayiseduze ayengahle efinyelele kuyona masinyane. Leyo ndlela eyayiseduze kwangeyenkosi yesikhathi nombutho wezempi zenkosi, okwakumele eyekubona ethi inkosi yiba ngasohlangothini lwethu, sinike umnyango wezempi ukuze usilekelele kulolu hambo. Kanti uhamba lukho emnyangweni wezempi zenkosi, lusemnyangweni wezempi zikaSimakade. Malibonge igama lenkosi. Kwatholakala ukuthi lo muntu kaNkulunkulu uke waba nethuba lokuya phambi kwenkosi. Nayifika phambi kwenkosi ayangapheli inkulumo engafakazanga ngoNkulunkulu wakhe. Wafakaza esigodlweni senkosi ukuthi inkosi enye into ngasohlangothini lwethu singabantu besandla sikaNkulunkulu. KunoNkulunkulu osandla sakhe esiphezu kwethu. Lo Nkulunkulu Nkosi uNkulunkulu obavikelayo nobasizayo abamfunayo. Sinalowo Nkulunkulu Nkosi. Wasuka uEzra wahamba, kwafika isikhathi sempi, kwadinga ukuthi uEzra kube khona into ayishoyo. Entweni azoyisho uEzra, bathi abaholayo phuthuma uye enkosini izoshesha ikuzwe. Ocabanga esendleleni uEzra, wathi uEzra akusangivumeli ukuthi ngibuyele enkosini ngoba sengaze inkosi ngayitshela ukuthi isandla sikaNkuluNkulu siyabavikela abayifunayo. Ngakho ubufakazi besandla abusavumi ukuthi ngiyofuna olunye usizo olungale kwesandla. Ngakho sizonamathela kulokho esakushoyo okungokwesandla. Ngakho awumalibonge igama lenkosi. Ngakho into esizoqinisa kuyona la, sizoqinisa ngapha ngasesandleni. Kwangathi uEzra uzama ukuncenga abantu mntaka Buthelezi ukuthi qhabo bakithi, noma sibonakala engathi lesandla esi-stand by, othi nangabe uqhamuka uzothi awu malibonge igama lenkosi, ngizwile isandla, Sindawonye abantwana basekhaya. Kwasho ukuthi usezowafakaza ngesandla ukuthi kunesandla sikaNkuluNkulu esibavikelayo. Awu malibonke igama lelo. Lesi sandla lesi awukwazi ukusiqhathanisa nazo zonke izandla. Sinomsebenzi ohlukile kunomsebenzi okwezinye izandla. Lesi lesandla sifika, lesi sandla sivikele labo abafuna. Ngamanye amazwi kunabantu, nangabe kubalwa abantu abala ngaphandle, okuthiwa leli ke yiqembu lesandla lesi sikaSimakade. Awumalibonge igama lenkosi. Ngamanye amazwi awubakithi kune kuneqeqeba, kunomkhandlu ogcinwa isandla sasezulwini. Malibonge igama lenkosi. So ke impendulo isingasisondele kuwe nabengahle bekubuza abantu ukuthi Kwenzeke kanjani wafika namhlanje la ukhona na? Sekumele usho ukuthi kuqhamuka isandla esabona uNebukadnezari mhla ese, hawu malibonga igama lenkosi, mhla esephathini eyenza kabi iphathe eculula uNkulunkulu, kwavela isandla sahamba sisodwa singaxhumeke engalweni, singaxhumeke endaweni, samthi awu malibonga igama lenkosi. Lesandla sangafuna umzimba ozosithwala, savele saphuma sodwa, sathi nasingena asangawufuna umnyango wehholo elokuhlangenele kulona, savele lesandla sabhoboza sama ngaphambi kaNebukadnezari. Wasibona uNebukadnezari wathi engaze ngiyibone-ke le nto engiyibona lapha, abantu bayabona nabalapha endlini ukuthi asisesodwa la endlini, sekunesandla esibhala odokeni la, ngoba lesi sandla siyabavikela abasifunayo. Amahubo 18 verse 16 sivale. Amahubo 16 verse 18 sivale. Amahubo 18 verse 16. Jesus. Amahubo 18 verse 16. Amahubo 18 verse 16. Yebo. Waselula isandla sakhe ephezulu. Ya. Wangibamba. Wangikhipha emanzini amaningi. Ngicela ophethe lesi sihumusho sika 2022. Usimakade welule isandla sakhe esezulwini. Manini ke. Uzwile? Usimakade wenzeni gogo? Ekuphi? Akasukanga ezulwini. Kodwa ulule isandla sazofinyelela la wena okhona. Wena umsebenzi extension isandla sikaNkuluNkulu. uNkulunkulu wenzeni? Welule isandla sakhe esezulwini. Welule isandla sakhe esezulwini. Niyizwa labo bazalwane? uNkulunkulu akaphumanga ezulwini, ukhipha isandla sakhe esezulwini, waselula lesi sandla salokhetha loyo obenesidingo sesandla ngaleso sikhathi leso. Wabona imangaliso, wacabanga sengathithi inhlanhla noma ithamsanqa, kanti akulona ithamsanqa ukuthi uhlangane nesandla eseluliweyo sikaNkulunkulu esemazulwini. uNkulunkulu welule isandla sakhe esezulu, wenzani? Wangiqhakathisa, wangidonsa. Mana-ke uzwile isandla usenze njani? uNkulunkulu welule isandla sakhe esezulwini, wafika izimo zonke zingibophe ngalo uhlobo lonke lamakethango olubopha abantu bengagashuli, kwasho ukuthi isandla esifikayo sinamandla okungiqhakathisa. Ngamanye amazwi, lesandla sifikanga sanegotiate, sasingasekho isikhathi sengxoxo, kodwa into eyayisilapha kwase kumele lesandla senze into esasingakaze siyenze ndawo. Lesandla safike sangixhakathisa. Awu, sasingenzani gugu? Sangixhakathisa kanjani? Ngifuna lapho. Safika lesandla sathi sangixhakathisa, sangitha ngenze njani bazalwane? Sangidonsa. Amanye amazwi bazalwane, abantu abalabisuka abadonswa isandla sikaNkulunkulu, abantu abalana bazalwane, uyayazi lento engishoyo, uyayazi lento engishoyo ukuthi kunabantu abalana mntakambuli abakhona ungabuza ukuthi kwenze njani. Sandla leso sasezulwini eseluliweyo sakuxhakathisa, sakudonsa. Qedela. Engikhipha ezikhukhuleni ezesabekayo. Kulungile, kulungile, kulungile. Enzenjani? Engikhipha ezikhukhuleni ezesabekayo. Uqhamuka isandla ezulwini selulwa mbuli, sithele isandla nasilulwa sangixhakathisa, ngathi siyangiqhakathisa lesandla. Hawu malibonge igama lenkosi. Lesandla sangidonsa, niyezwa bazalwane? Sangidonsa lesandla. Hawu, siphe komgodi la bengifakwe khona, kwavele kwaluleka isandla sangena emgodini, singidonsa eyikhukhuleni esesabekayo. Sikhuluma into engaphezulu kwale namhlanje. Sisha sikhulume sekuze kwakhipha isandla. Kanti awu malibonge igama lenkosi, awu ningizwanga. Kanti isitha sikhuluma, kanti sekuze yakhulunywa indaba yakho yatshelwa isandla. Nangabe isitha siphuma neplan yaso, kwasho ukuthi iplan isihlangana i-overtakeana nesandla endleleni. Yathi iplan yafika, yafika isandla sesingidonsile, sangibamba, sangixhakathisa, sangikhiphe. Awumalibonga igama lenkosi. Sathi sizongilunguza isitha labe ngade ngikhona, sathola ngingasekho, ngishonephi. Isandla sibaleke nami, isandla sibaleke nami. Awumalibonga igama lenkosi. Sathi siyambheka, kanti isandla sithi awumalibonga igama likaJesu, alibonga igama likaJesu. Awukanti sizokwenzani lapha eNquthu? Sizobonga amandla esayi eyikhukhula sinawe namhlanje. Hawu wena lona mntwana sekhaya, sinawe ngomhla 28. Wena lona esinawe namhlanje emva kweyikhukhula ezingaka odlule kuzona. Kudlu awu malibonge igama lenkosi. Ihubo 124, Ihubo 124, Ihubo 124, Ihubo 120. Yes, funda ndodakazi yami. Uma uSimakade ubengenathi, Jesus, makasho manje uIsrayeli. Manini bafowethu, uma uSimakade benjani bazalwane ubengenathi? Malibonge igama lenkosi. Uma uSimakade benjani bazalwane ubengenathi? Wena noma ngabe siyakubona, sikubonela uSimakade, asikuboneli medical aid obunayo. Into ye medical aid yakushiya endleleni, wawuzohamba ikhona. Eyikhukhuleni ezesabekayo welule isandla, hey, engixhakathisa, engidonsa ezikhukhule ezinjani batakwethu. 124, uma uSimakade benjani? Uma uSimakade bengenathi, uma uSimakade bengenathi, makasho njalo manje uIsrayeli. Mana usho nini uIsrayeli? Uma uSimakade bengenathi, abasho njalo manje abantu abaseNquthu. Uma uSimakade bengenathi, mabasho nini bazalwane? Mabayisho lento manje ukuthi noma ngabe niyasibona, noma ngabe Zulu nani mbani niyasibona, nisibonela isandla esibaleke nathi. Ukube akubanga khona sa, awumalibonga nawe mvula na awuma nawe ikhukhu, awumalibonga igama lenkosi. Awu lezi ikhukhula abazalwane eyidlulayo lana kithi, khona ezingadlulanga kubona ehambe nabo khona namhlanje, singathi nasiyobheka ukuthi bashonephi, iy'khukhula zifike zamuka nabo, abekho kunamhlanje ngenxa yey'khukhula. Kodwa kunabantu iy'khukhula ey'thathe, hayi bakithi, kunabantu iy'khukhula ey'bathathileyo mntakambuli. Zafika wena kuwe iy'khukhula, zangakuthatha wasala. Abebesesimeni esifana nesakho asinabo namhlanje, iy'khukhula imuke nawe. Yini wena iy'khukhula beyifana, kodwa wena sinawe namhlanje. Kunesandla esaluliweyo, safika wena sakuxhalathisa, sakudonsa, sakukhipha ey'khukhuleni ezesabekayo. Ley'khukhula besikhona nakamakhelwane ifikile kuze kube namhlanje, kamakhelwane akukho right ngenxa lezo yikhukhula lezo. Impilo ayiphindanga yaba right, kodwa wena sinawe namhlanje. Ukuba uSimakade ebengenathi, uma uSimakade bengenathi, lapho sivukelwa ngabantu, Makhiyam, ngabe sebesigwinyile. Manini bakithi, uma uSimakade ubengenathi lapho benjani bazalwane? Hayi bakithi, khuluma, lapho benjani bazalwane? Uyazi uyakholwa wena, akazuvukelwa abantu. Linda, bayeza. Malibonga igama lenkosi. Akazivukela abantu. Uyazi uyakholwa wena, linda, linda 26. Malibonga igama lenkosi. Nabengaze bekuvuke, hayi, uzobabona kahle ngo26. Malibonga igama lenkosi. Sisezwana bazalwane, uma uSimakade ubengenathi. Sizwana bantwana basekhaya? Uma hayi bakithi lento yenzeke kanjani? Usimakade ubengakithi. Akuyona imithandazo yethu lena. Akukhona ukuhamba inkonzo ezinkulu nezincane. Kodwa isandla lesi. Lento awukwazi ukuyimantanisa nezinkonzo ezihambileyo. Lento awukwazi ukuyimantanisa nento oyenzileyo esontweni lakho. Lento ayingangemsebenzi oyenzileyo, isandla lesi. And lesandla bazalwane asenzi ngoba sithengwa imisebenzi yakho. Siphuma nje sisodwa ungasithenganga ngalutho. Akuna bribe ongayenza kulesi sandla ukuze sikwenzele umusa. Lesi sandla kunquma sona emaphakadeni ukuthi noma ebenge engafulathelwa yibo bonke abantu asikwazi nathi ezulwini kumfulathela. Nase bemfulathela abantu thina sakwazi. Malibonge igama lenkosi ngoba kuzonakala irecord lesandla. Nase ngemsize lona kuzothiwa hayi bakithi, hayi bakithi, hayi bakithi, hayi bakithi, hayi bakithi. Ithenye inkosi esandleni sakho. Khona yini bazalwane? Khona amandla nani bazalwane? Esandleni sikabani? Uyabona lesandla lesi sinamandla negunya. Haleluya. Uma usmart lapha abantu besivukela. Hayi hayi amen. We bazalwane batana basekhaya. Niyazi yini, angifuni khona ukuphazamisa ingqondo zenu. Niyazi yini ukuthi abantu abayigangelayo nje, abayigangelayo nje ngesimo ke sithi ngesokuthakatha, sithatha into elula, nangabe eze kwakho usuke ezojikijela amazwi azowashiya la emzini wakho, esuke yena ehambe eshiye amazwi. Nangabe ebekade ephethe ibhodlela, lelo bhodlela lutho, kodwa amazwi atshalwe ebhodleleni akhulunywe phezu kwebhodlela. Uthi lingekho ibhodlela limumetha amazwi awakhulumileyo. Ngamanye amazwi, usuku nosuku ibhodlela liyaphefumula, liphefumula amazwi omuntu owafika wama egcekeni lakho wakhuluma amazwi ebhodleleni. Awu malibonge igama lenkosi, awu malibonge igama likaJesu, alibonge igama likaJesu. Asibuyeni khona uzoyizwa lento. Ngikhule ngesikhathi engikhula ngaso kunabantu bekuthiwa bebephethwe into okuthiwa izipoliyane. Lento okuthiwa izipoliyane ubuzwa kuthiwa kunomuntu ophonse umuntu ngomoya wesipoliyane. Lo ophonsiweyo loya ukhuluma amazwi entweni ayiphetheyo ewabhekise kumuntu osamhwele. Loya muntu encede lawo mazwi efike kuyena, edonse loya muntu emlethe kumuntu noma ngaba kamthandi, ngoba kunamazwi akhulunywe lapha. Ngamanye amazwi, nxa ngabe isitha sikhuluma amazwi ngawe, wena kungekho la ukhuluma khona amazwi okuvimba amazwi esitha. Hayi man, amen. Niyezwa bazalwane, nangabe esigodlo sobumnyama igama lakho liwukudla ekuseni nasemini nantambama, kutholakala ukuthi wena awunayo indawo ophoza ngayo amazwi akhulunywa ngawe esigodlweni sobumnyama. Ngamanye amazwi, hayi bakithi, sizolahlekelwa wuwe isikhathi singakafiki, ngoba kunamazwi akhulunywa ngawe day in and day out. Wena wekha amazwi okudefenda aqhamuka e-altarini lakho. Malibonge igama lenkosi. Ngamanye amazwi, isitha sizukuyeka ukukhuluma ngawe e-altarini laso, kodwa into ezoxaka isitha ukuthi ngesikhathi sikhuluma ngawe wena une-altari likaNkulunkulu wakho lesandla, uthi khona, uNkulunkulu angiyazi into engiplanele yena kusasa lokho kusayo, kodwa uNkulunkulu sengicela amandla esandla sasezulwini. Ngoba bazalwane, as much as sithi bazalwane noma yini into isengenzeka kulezi zinsuku ezisele, nesitha siphesa ngendlela enamandla ukuthi akekho yini engamzuza nje. Awu malibonke igama lenkosi. Sesithelwe isandla ke bazalwane, sesithelwe yini bazalwane? Kunesandla sasezulwini. Hawu bakithi, kunesandla esihlangana naso esikwazi ukuthwala umuntu, sibuze ukuthi lo muntu lona Nezinga lakhe mntakambuli si analyze ngoba singabantu abakuthanda ukucubungula izinto. Hayi mhlambe nokukholwa kwakhe akukhona ukukholwa okubabazekayo. Kodwa kuthola ukuthi uNkulunkulu akafuni ukukholwa okubabazekayo. Ufuna ukutheni wasithatha inisandla washutheka kuwe wayifihlela sona. Kwathi kuza izinto obekumele ishaye abantu abakhulu zakweqa wena bacabanga ukuthi khona into yenze awu malibonge igama lenkosi kanti kunesandla sasezulwini esingakuwe usimakade esezulwini welula isandla sakhe engixhakathisa engidonsa eyikhukhuleni enzima Uverse 3 ehubeni 124 ndodakazi siqede. Verse 3. Yes. Ngabe sebesigwinyile. Yes. Ekuvutheni koloka lwabo kithina. Haleluya. Qhubeka mfowethu. Amanzi ngabe asesisibekele. Ya. Wandlula isikhukhula phezu komphefumulo wethu. Mana amanzi ngabe senze njani? Asesisibekele. Amanzi ngabe senze njani bazalwane? Asesisibekele. Yonke into ekhulunywa isitha emkhandlwini waso ngathi kusuke kungayona into ethamba umzwisa ubuhlungu kusuke kunento ethamba uyoqeda ngayo. Malibonge igama lenkosi. La bazalwane uyabona le ekudlula ebuhlungwini uNkulunkulu ebaleka nathi enxokozelweni nasempini yesitha kodwa ngokwesitha I always say bazalwane noma kuphi la ngithola khona ithuba ngima ukuthi wonke umuntu owadlula engozini yemoto kwakungeyona ingozi yobuhuzuko kwakuyicebo lesathane lokuthi ukuphila kwakho uhlukane nakho kwehla isandla ezulwini ukuthi wedlula kuphi wena bonga isandla ngoba leyo ngozi kwangeyona ingozi okwakumele sixoxe ngayo ngoba sixoxa ngayo njena kodwa kwakuyingozi okwakuthiwa u-cut and dry lona-ke akavele fike ethi qhakathise sokuthi noma yini ezokusa lesandla esingigcina izolo sizobe sekhona nakusasa akusona isandla esivakashayo nasike sathukela kusivele sifike sihlale siyakha kwakho sizwana bazalwane akumele bazalwane asidluleni e, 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 ekukitazekeni izinto ezenzeka nasihlangene kodwa finyelela la khona othi uyabona ke lokhu okwami engeke ngisehlukana nakho okungithwale kuwo wonke lamagquma namagqunyana udlule ekuncomeni inkonzo emnandi asekho esikhathini senkonzo emnandi nebiphakeme nebingaphakeme sisesikhathini la khona othi khona noma esitha singathini kodwa ngeke singidedele lesi sandla esingenzela umuso ngaka ungwesandla sengathi ubungafakaza emndenini wakho sengathi ubungaqoqa umndeni wakho ungakapheli uthi ngikhohliwe bantu abami kuntshela niyazi ngoba njengoba ku-31st nje namhlanje ingaba ningiboni ukuthi akusona isandla malibonge igama lenkosi malibonge igama lenkosi kunabantu abaphunya ukuthi bebe zintandane oma wabo uNkulunkulu ababuyise ngesandla kwashoda ukuthi kube nomuntu othi la ikhaya khona into ebizoqhuma kodwa kwehla isandla savala onke amasango esitha ayisukukujwayela into yokwenzela izinto abasezulwini wena ungabongi ayisukubaningi into yokukhohlwa ukubonga usheshe ujahela ukutshela ukuthi izinto sezi right akuthina esenza izinto sezi right njengoba usixoxela nje kunomuntu owenza izinto zaba right wazi khona umuntu obekumele uqale kuye uthi uNkulunkulu wakufihla ubuze bami cishe kwaphela ngami uNkulunkulu uNkulunkulu welule ini bazalwane sandla sakhe sezulwini wang hey bazalwane wenze njani wang hey bakithi hayi bakithi bazalwane Hayi bakithi, uyabona mina, uyabona lento yokuqakathisa ukuze uyizwe kahle, yazi ukuthi la ubukhona yonke indlela yokubophela khona ibiqediwe. Yes. Base bethi abasezulwini akuyena umuntu ukuthi sifike nje lona, sifike ngathi izinto zifana nayizolo. Yebo. Asiqhakathise lo muntu. Kungakho udlule nalemhuzuko odlule nayo. Yebo. Ngoba ubuqhakathisa besingasekho isikhathi sokuthi ubanjwe kamnandi. Bese kumele ukuthi udonswe kube khona nalemhuzuko. Imhuzuko ekhona isho ukuthi uqhakathisiwe. Uqhakathiso lolu okwenze kwaba nalomhuzuko loyo. Musukukhala ngemhuzuko uqhakathiswe kangaka. Ngibonga igama lenkosi. Musukukhala ngani? Uqhakathiswe kangaka. Uthini ngesandla esibaleke nawe? Awukwazi. Awukwazi isandla sibaleke nawe. Hayi bakithi, awukwazi, awukwazi, awukwazi. Iphutha elizokwenzeka ukuthi wena ungakwazi ukuyohlala phansi uthi uNkulunkulu sengicishe ngenze iphutha kulonyaka, ngalibala ukuzobonga isandla. uNkulunkulu, ngicela ukubonga isandla kuleli khaya, leli khaya Nkosi beliphelile. uNkulunkulu, isandla lesi uNkulunkulu, nami bengilokhu ngithuka ukuthi kwenzeka kanjani, ngoba bengibona ukuthi cishe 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 lo cishe uvinjwe yini lo cishe na isandla esithe izinto sesithi sitha siphonsa inqola nawe weni, kwasho ukuthi isandla sesingaphambi kwewa samphakathisa sinawe ngoba uqhakathiswe isandla. Oh, amen. Qhubeka ndodakazi, qhubeka, qhubeka. Kwadlula phezu komphefumulo wethu amanzi anamandla. Verse 6. Makabongwe uSimakade ongasinikelanga ukuba sibe yimpango. Maninike, makenze njani uSimakade? Makabongwe. Hayi bakithi, makenze njani uSimakade? Makabongwe uSimakade Yes. ongasinikelanga Hayi bakithi. sibe yimpango. Mana akabonga uSimakade ongenza kanjani? Ukuthi Ongasinikelanga. lesikhathi isitha sisinikela khona ongavumanga sinikelwe. Manje loyo owenze lokho akabongwe, akabongwe ukuthi walile nathi sinikele ibene befuna ukuqeda ngathi. Makenziwe njani lo Simakade loyo? Makabongwe. Makenziwe njani lo Nkulunkulu? Makabongwe. Makabongwe. Ilo Nkulunkulu omele kwenze njani bazalwane ebusuku? Ukubonga. Qedela. Ukuba sibe yimpango abayinephuza ngamazinyo abo. Ya, qhubeka. Umphefumulo wethu uphunyuke njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Manini umphefumulo wethu njani? Manini umphefumulo wethu njani bazalwane? Uphunyukile. Manini njengoba sihamba nje kanti senze njani bazalwane? Siphunyukile. Kanti njengoba sihamba nje bazalwane senze njani? Kanti ulana nje kanti kwenzeke kanjani? Kanti sinawe nje lana ebusuku kanti kwenzeke kanjani? Kanti wophunyukile la abalana namhlanje ebusuku bazalwane. Abona abantu abengabe balana abenze njani labantu benze njani bazalwane? Hawu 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 bakithi benze njani laba bantu labazalwane? Baphunyuli hawu bantu hawu bantu benze kanjani laba namhlanje ebusuku? Labantu esinabo benze njani bazalwane? Baphunyuli. Hayi bakibo, phinda phinda phinda, funda ndodakazi, qini. Umphefumulo wethu uphunyuke njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Kwenzeke njani? Ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Jesus. Ugibe lwenze njani? Ugibe lwaphukile, Ya. thina saphunyuka. Ugibe lwenze njani bazalwane? Ugibe lwenze njani? Lwaphukile, Thina senze njani? saphunyuka. Bazalwane, hayi man, badala sekhaya. Ulanje kade kwenze njani ngemuva? Ugibe lwenze njani ngemuva? Athi ulanje kwenze njani ngemuva? Kanti wena bengamele ube la. Kuphuka ugibe. Hawu, malibonke igama lenkosi. Hawu, balibonke igama lenkosi. Kanti sihamba nomuntu owenza njani, bazalwane? Kusho ukuthi asibuyele-ke siyobonga lo muntu ophula ugibe, ngoba liphukelana. Bakhona abantu ebebemise lolo gibe lolo, kodwa base bakhona olophukayo lolo gibe lolo. Wena ulanje wena ngoba kunogibe olwaphukileyo. Ngiyakizwa, bazalwane bakithi, ngiyakizwa, batawethu. Kwephuke yini, bazalwane? Kwephuke yini, bazalwane? And lolu gibe kubathatha isikhathi ekade belilungisa, and nabo bamangele ukuthi umsebenzi wethu omkhulu kangaka. Wengema ma ethi uDavid ugibe lwaphukile, thina siphunyulile, kusho ukuthi kunesikhathi la isitha besikhupha khona ugibe, wathula uThixo, wasiyeka isitha sakhupha ugibe. Wathula uThixo, wasiyeka isitha sawenzela ugobe, kodwa wawama ngokuthi uzolinda uzukhalakathele la isitha sicabanga ukuthi siqedile nawe, kodwa siqedile. Uzobuya uJehova, aphulukile. Haleluya, aphukile, aphukile. Mayanda ugibela kanjani, bazalwane? Hayi bakithi, asimeni ngenyawo, asimeni ngenyawo, bazalwane, asimeni ngenyawo. Ugibela kanjani, bazalwane? Ugibela kanjani, bantwana basekhaya? Silana ngoba kuphuke ini? Woza mbulu, uzothandaza, wozothandaza, wozothandaza mfowethu, wozothandaza. Ugibe lwaphukile, thina siphunyulile. Malibongwe igama lenkosi. Ake silule izandla zethu. Ugibe lwaphukile, kodwa thina siphunyulile. Ugibe lwaphukile, kodwa thina siphunyulile. Ugibe lwaphukile, kodwa thina siphunyulile. Asiphili ngoba sinamandla, asiphili ngoba sihlakaniphile, asifikanga la ngoba besithandaza kangcono, kodwa ugibe lwaphukile. Makabongwe uJehova ongasinikelanga. Makabongwe uSimakade, makabongwe umdala wey'nsuku, makabongwe u-Alfa. Ayawufuna umlomo wakho umbabazi. Malibongwe idwala lethu, makabongwe umhlengi wethu, mayibongwe inqaba yethu, makabongwe ophilayo onabashadile. Open your mouth, open your mouth. Wonke umuntu uyakhuleka, uyabonga. Malibongwe idwala lethu. Shabarakatosiata, makabongwe ophilayo, makabongwe ongasinikelanga saba impango yamazinyo abo. Shabarakatosiata, Shabarakatos. Uthi uNkulunkulu yimi owenza umkhandi wensimbi nowenza olungisa alola isikhali, bese asikho isikhali esibazelwe wena esiyophumelela, nolimi olukuvukela luyokwahlule. Ugibe lwaphukile, ugibe lwaphukile, ugibe lwaphukile, thina siphunyuliwe. Ngiyathandaza kodwa ibandla, ngiyabonga yini ibandla? Ugibe lwaphukile. Siyabonga Baba, ugibe lwaphukile, thina saphunyuka. Umusa wakhe umi phakathi, umusa wakhe umi phakade, umusa wakhe umi phakade, umusa wakhe umi phakade, umusa wakhe umi phakade, umusa wakhe. Rabababababasha. Umusa wakhe umi phakathi. Unamashakatos. Umusa wakhe umi phakade. Masibuka izimo esihlule kuzo, you realize ukuthi umusa wakhe umi phakade. Khona la uSathane bedwebe ngolayini obomvu wathi awuhluli la, but look at you, look at what God has done, look at God, look at what God has done. Umusa wakhe umi phakade. Shakalabatosia katabayanda hilabakarabashitabayando zokolotolobosia tabaya. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. uNkulunkulu.